Mina isikhathi ngathi ngifuna i-princess treatment bengithi mina asiphume sishawe umoya siye kuma-dates. Hayi yonke lento lena. Hayi. Hayi ingxenye yayo surprise le. Ngiyazi ukuthi uzoyithanda. Okay, sesifikile ke. Sibu. Uhana wenza yonke lento lena? Uyayithanda? Kakhulu. Inhle futhi yazi nomoya wala pholile man. Hayi ke. Yebo. Kusukela manje mina nawe sesizophila kanje. Impilo yami yonke nje ngizophilela ukujabulisa wena. Hlala phansi. Ngizohlala la. Yes. Ngazile ukuthi uzoyithanda lento. Mina noSipho sivamise ukuza la sabancane. Sihlale nje siphuphe. Ngiyazi ukuthi unokuletha umabusi lana. Nami ke bengifisa ukuthi ngelinye ilanga ngilethe umuntu wami special. Kahle bo wena process. Uzama ungitshela ukuthi akekho nje umuntu osokwamletha la. Ngisho noyedwa nje. Hayi ngisho nobuntu mhlambe. Ya mina nobuntu bekukhona leyo nto leyo kodwa ayikaze ifike la sikhona mina nawe njengamanje.